Njengochwepheshe wezifo zomdlavuza iminyaka enguthithi edlule, angikwesabi ukwelapha isiguli somdlavuza. Ngiyesaba kuphela ukubona isiguli somdlavuza sesifinyelele esigabeni esithuthukile. Ngakho ukutholwa kusenesikhathi kubaluleke kakhulu, futhi sidinga ukuthola ukuhlolwa okuvamile kwawo wonke umuntu ngemva kweminyaka yobudala engama-35. Ukwelashwa komdlavuza kulezi zinsuku kulula kakhulu, kunembile kakhulu, futhi kunezinto ezincane eziphambene. Isiguli singelashwa ngaphandle kokulahlekelwa isitho somzimba. Isiguli singelashwa ngemiphumela engemihle emincane. Sinezinsiza eziningi kanye nokwelashwa okunembile okuphezulu okutholakalayo kulezi zinsuku. Usho nje sinakho, uma kukhulunywa ngokukhanya, uma kukhulunywa ngokuhlinzwa ngamarobhothi, ukuhlinzwa okuncane, uma kukhulunywa nge-chemotherapy, ukwelashwa okuqondisiwe kanye ne-immunotherapy, sinezikhali eziningi zokusebenzisa ukubulala umdlavuza. Ngakho-ke kulezi zinsuku, kuwo wonke umdlavuza esikubonayo, u-70 kuya ku-80 wawo uyalapheka. Ngakho ungawesabi umdlavuza, kodwa yesaba ukuxilongwa sekwephuzile. Umdlavuza uyelapheka kakhulu.